We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngaxoshwa ubaba ngemva kokushona kukamama. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Usuku ashona ngalo umama lwaba usuku engingasoze ngalukhohlwa empilweni yami. Umama wayengumuntu owayengibamba ngesandla njalo uma ngikhala. Wayengitshela ukuthi noma impilo ingaba nzima kangakanani ngangingasoze ngaba ngedwa ngoba yena wayeyohlala enami. Ngesikhathi eshona kwakungathi kukhishwe ingxenye enhliziyo yami. Ngahlala izinsuku ngingakhulumi ngingadli. Indlu eyayigcwele izwi lakhe yavele yathula. Ngangingasafuni nokungena ekamelweni engangilala kulo ngoba yonke into eyayikhona yengikhumbuza yena. Ubaba wayebonakala edangele ekuqaleni. Kodwa kwathi umngcwabo usuphelile waqala washintsha. Wayengasakhulumi nami ngendlela ayekhuluma ngayo ngaphambi kokushona kukamama. Ngemva kwezinyanga ezimbalwa ubaba wafika ekhaya nomuntu wesifazane wathi kimi, "Lona ngumkami manje." Ngabuka lo mama omusha ngazama ukumamukela ngoba ngangicabanga ukuthi mhlawumbe uzosiza ekubuyiseni uthando olwalulahlekile ekhaya. Kodwa angizange ngazi ukuthi ukufika kwakhe kwakuzokwenza ngilahlekelwe yikho konke engangikubiza ngokuthi ikhaya. Umama omusha waqala ukushintsha izinto endlini. Izimpahla zikamama zaqala ukususwa kancane kancane. Izithombe zakhe zehla ezindongeni. Kwafakwa ezinye izinto. Ngelinye ilanga ngabuya esikoleni ngathola ukuthi umbhede wami wawususwe ekamelweni lami. Izimpahla zami zazipakishwe ezikhwameni ezindala. Ngaya kubaba ngambuza, "Baba kwenzekeni?" Wangibuka ngobuso obungenamizwa wathi, "Lelo kamelo selizoba elengane yomkami wena kumele uthole enye indawo yokulala." Ngathi kuye, "Kodwa baba bengihlala kuleli kamelo kusukela ngisemncane. Yilapho umama ayengifundela khona izindaba ezimnandi." Wangiphendula ngamazwi angiphula inhliziyo. Wathi, "Umama wakho akasekho kufanele wamukele ukuthi izinto sezishintshile." Ngobusuku obulandelayo ubaba wangibiza. Ngaya kuye ngicabanga ukuthi mhlawumbe wayeseshintshile umqondo. Kodwa wathi, "Thatha izingubo zakho ngeke usalala endlini, hamba uyolala esigulwini sezinja." Ngacabanga ukuthi ngangizwe kabi. Ngathi, "Baba uthi ngilale kuphi?" Wakhomba ngaphandle wathi, "Esigulwini sezinja, awuzwa yini?" Izinyembezi zehla emehlweni ami. Ngambuka ngifuna ukubona ubaba engangimazi kodwa engakubona kwakungumuntu owayebonakala sengathi akasangazi. Ngaphuma endlini nesikhwama sami ngahlala esigulini sezinja ngazigoqa ngengubo endala. Ngalobo busuku kwakubanda kodwa ubuhlungu obabusenhlizweni yami babundlula amakhaza. Ngakusasa ekuseni ngabona ubaba nomama omusha bephuma endlini behamba nengane ubaba wayeyibambe ngesandla emamatheka. Wangibheka wathi, "Ingane le izohlala ekamelweni lakho." Ngabuka umnyango wegumbi engangikhulele kulo. Ngabona umbhede wami omdala usukhishiwe, izithombe zami zingekho nezimpahla zami sezingekho. Ngangingasazi nokuthi ngangizoba yini kulelo khaya. Ngakhumbula umama ethi kimi, "Mntanami, le ndlu ngeke ibe yikhaya kuphela ngenxa yezindonga, ikhaya lakhiwa uthando." Ngaleso sikhathi ngaqonda ukuthi umama wayesevele engishiya nesifundo esikhulu. Noma indlu yayingesiyona eyami, uthando ayenginike lona lwalungeke luthathwe ubaba noma omunye umuntu. Ngenxa yokuhlukumezeka engangiphila ngaphansi kwako, kwathi ngelinye ilanga ngathatha isikhwama sami ngahamba. Ngangingazi ukuthi ngizoyaphi. Enganginakho kwakuyizingubo ezimbalwa, izithombe zikamama kanye nemali encane engangiyigcine isikhathi eside.
Ngahamba ngaze ngafika komunye umama owayemazi umama wami. Lapho engibona wavele wamangala wathi, "Mntanami, kwenzekeni?" Angikwazanga ukuphendula, ngavele ngakhala. Wazama ukungithulisa, ngathula ngase ngimtshela konke. Wathi, "Ungakhathazeki mntanami, umama wakho wayengumuntu onenhliziyo enhle. Ngeke sikuvumele ulale emgaqweni sikhona." Wanginika indawo yokuhlala, wangisiza ngabuyela esikoleni futhi wangifundisa ukuthi ubuhlungu engangibuzwa akumele buphelelise amaphupho ami. Ngaqala ngafunda kanzima. Njalo uma ngifuna ukuyeka, ngangibheka isithombe sikamama bese ngithi, "Mama, ngizokwenza uziqhenye ngami." Iminyaka yahamba, impilo yami yaqala ukushintsha. Ngafunda kanzima ngaze ngaphumelela. Ngathola umsebenzi omuhle futhi ngaqala ukuzimisela. Kodwa ngangisazibuza ngobaba. Ngangifuna ukwazi ukuthi wayenjani nokuthi ngabe wayeke acabange yini ngami. Ngolunye usuku ngathola ucingo oluvela kumuntu engingamazi ekhaya. Wangitshela ukuthi ubaba wayesegula kakhulu futhi impilo yakhe ayisahambi kahle. Ngaya-ke ukuyombona. Lapho ngifika ngathola indoda eyayisiguquke ngokuphelele. Wayengasafani nobaba engangimkhumbula. Wavele wangibona izinyembezi zagcwala emehlweni akhe wathi, "Ngicela ungixolele mntanami." Ngahlala phansi ngathula, waqhubeka wathi, "Ngenza iphutha elikhulu ngakuxosha ekhaya lakho, nganikeza enye ingane igumbi lakho, futhi ngakushiya lapho kufanele ngabe ngikuvikele khona." Ngambuka ubaba isikhathi eside. Ngangingasafuni ukuziphindiselela kuye kodwa ngangisafuna azi ukuthi lokhu akwenza kwangilimaza kangakanani. Ngathi, "Baba, ngangisemncane, ngangisanda kulahlekelwa ngumama. Ngangingadingi ukuthi ungixoshe, ngangidinga wena." Ubaba waqala ukukhala kakhulu wathi, "Ngiyazi futhi lokho yinto engizozisola ngayo impilo yami yonke." Ngamxolela-ke ubaba kodwa angizange ngibuyele ukuyohlala kulelo khaya. Ngase nginekhaya lami, nginomndeni wami owangiqoqa ngilahlekile ezweni. Ngaphambi kokuba ngihambe ngabeka isithombe sikamama etafuleni ngathi, "Mama, ngiyazikhumbula zonke izinsuku owangifundisa ngazo ukuthi umuntu angalahlekelwa yikhaya kodwa angalokothi alahlekelwe yisithunzi sakhe." Ngaphuma endlini ngakhala kodwa kulokhu kwakungezona izinyembezi zomntwana owayexoshiwe, kwakuyizinyembezi zomuntu owayesindile. Ngemumva kwezinsuku ezimbalwa ngivakashele ubaba ngathola ucingo ekuseni. Izwi elalingakolunye uhlangothi langitshela into engingakayilungeli ukuyizwa, lathi, "Ubaba wakho ushonile." Ngahlala phansi ngathula. Nakuba wayengizwisile ubuhlungu kodwa ngangisanda kumxolela. Angifuni ukuqamba amanga, kwaba khona lobo buhlungwana enhlizweni yami. Ngaya-ke emgcwabeni. Lapho ngifika ngabona umama omusha ehleli eduze kwebhokisi ekhala. Ingane yakhe eyayinikwe ikamelo lami yayimi eduze kwakhe. Ngathi ngibabuka ngabona ukuthi ukufa akukhethi ukuthi ubani owayenephutha noma ubani owayelungile. Ngemumva komngcwabo ngabuyela ekhaya engangixoshwe kulo. Ngema ngaphandle kwesilugu sezinja engangilala kuso ngaleso sikhathi. Ngasithinta isango, izinkumbulo zabuya zonke. Ngakhumbula ubusuku engangikhala ngabo ngibiza umama. Ngibuza ukuthi kungani ubaba engasafuni ukuba ngihlale ekhaya, futhi kungani engihlukumeza kangaka. Ngabe sengibheka indlu ngathi, "Baba, ngakuxolela ngaphambi kokuba uhambe. Kodwa ngifisa sengathi wawungangithanda ngesikhathi ngikudinga kakhulu." Izinyembezi zavele zehla emehlweni ami. Kodwa kulokhu ngazizwa ngikhululekile. Ngangazi ukuthi ngangingenakushintsha okwendlule.
kodwa ngangingakwazi ukukhetha ukuthi ikusasa lami lizoba njani. Ngahamba ngalolo suku ngathatha isifundo engingasoze ngasikhohlwa sokuthi ikhaya akusilo nje ibhilidi elinamagumbi. Ikhaya ngumuntu okuthandayo, okuvikelayo, futhi ongakushiyi lapho uswele umuntu ongakubamba ngesandla. Umama wayengasekho, ubaba wayengasekho, kodwa uthando lukamama lwaluhleli kimi. Futhi ngazifungela ukuthi uma ngelinye ilanga ngiba nomndeni wami, angisoze ngenze ingane izizwe ingeyona eyasekhaya. Ngemva kwalolo suku ngaqhubeka nempilo yami, ngafunda, ngasebenza, ngakha ikhaya lami, futhi ngagcina isithombe sikamama endaweni engangisibona khona nsuku zonke. Ngangimxolele ubaba, kodwa angizange ngikhohlwe isifundo asishiya kimi sokuthi ungamxoshi omunye umuntu ngesikhathi ekudinga kakhulu, ikakhulukazi uma kuyinzalo yakho, ngoba ungase uthole ukuthi usuku ozofuna ukumcela ngalo uxolo luzofika sekuphuze kakhulu. Bazali, ikakhulukazi kobaba, thandani izingane zenu. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usishele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.